Njengoba ngimilapha namuhla, ngikhumbula izikhathi ezinganakubaka engike ngabona ngazo abantu bekhohlwa imvelaphi yabo. Amasiko ayebajabulisa, izindaba ezake zabahlanganisa nokhokho babo. Imikhuba ayayichaza umphakathi wakubo. Wonke ashabalala kancane kancane. Kodwa ngike ngabona ukuthi usiko lwethu yilona alusenza sibe yilokhu esiyikho. Lambo ehlanganisa okwendlule okwamanje nekusasa. Sisekelo esakhela phezu kwazo ukuthi ngakho-ke ake sinyathele emuva futhi sikhumbule. Ake siphinde sithole izindaba, amasiko namasiko asenza sihluma. Asigubhe amasiko ethu siwadlulisele esizukulwaneni esilandelayo. Hlanganyela nami kulolu hambo njengoba sihlola ukubaluleka ubunikazi bamasiko namandla okukhumbula izimpande zethu. Kungani lokhu kwenzeka? Kungani sikhohlwa usiko lwethu? Ingabe ijubane lempilo yanamuhla ithonya lokuhwebelana kwembulunga yonke noma into ejulile? Oh shit. Hello ma. Masengifikile ngoshaka. Mana wenza ngathi ngingane ngizohlanyaka kodwa bese ngiyabuya. Hawu. Uyazi musi sangiziki kuzohlanyaka wonke la. Ngizobuya nje mina uma kuvula igoli. Ngiyakuthanda yeso. Shaka. Sengifike ngoshaka. Kade phela ngagcina la. Sizwe ukuthi wasiphatheli. Guys, bengicela ukuthi sibe siqhubeka thina singami ngomuntu oyi1 yabo. Kodwa nalokho kungaba yibuzo Yabo. Awumefethu. So wena. So ngizoba yileader ke mina namuhla. Wayengalile ntombazane vele bethi asilinde phezulu. Amara guys yini Uzophapha. Okay guys. Cela uqala. Nkosi sikelela. Yebush, ubuya phi? Ngiyaxolisa sengisuke ngaqala e-studio. Angithi uyazi nje ukuthi ungumholi waphi. Yabo le studio sakho ngathi izosixabanisa ke. Awushaya ngathi nje ushona khona. Unjani? Izulu lami namhlanje alikho. Ngisacela asiholele. Bababisa bokunoa babakheli anawe nothi vuyesa ongena noa bababisa bokunoa babakheli anawe nothi
uyamqonda phela bese Ntwana kona uyambona muhle kanjani? Manje uthi ungiqonde? bese ngaba njani bese vele simqonde vele bese No, ntwana mhlawumbe wena mawungaya ngaba right nami, yabo. mangaya mina bese Wena uthi ngicule ntwana yo. buya la yima bese okay makuqala mina wena uzoya yini wena Ya. awu ntwana nawuya Sabokunoa Baba kelingana we Athi Ngani? Mwana qhamuka uyafuza kwenze njani? Qagela kubuya bani ngani? Buya bani nokuthula? Ongeke ngaloyo wena. Qagele ke kuvilapha. Umelusi. Shayilani khona ngani? Hawu mngani manje wena ujabulisa yini ngokubuya komelusi? Shuthi ngizoba nenkomo mngani. Hawu kanjani manje mngani ngapha phasa siyazi ukuthi umelusi nokuthula bacelana mngani. And futhi unokuthula umngani wethu. Mngani. Kade umele usahamba and angibona lento yakuthi esaqhubeka. Mngani ngathi nendawo eziningi asa. Anyezi ngane yami ngiyezwa ngadlebenye ukuthi ungicela kube silumana indlebe mina nawe. Engiyaxolisa nduna ukuthi uphuthume uze kimi uye kumsebenzi owenzayo. Benginenkinga lana ukuthi mangicabanga amantombazane awangiboni ukuthi ngibe njengomholi wabo. Kungani ungasithembi ukuthi ngabo umholi wabo? Yengoba ngicabanga nje ababona ukuthi babona ngesolinye ukuthi ngibe umholi wabo. Ngamanye amazwi awuzethembi. Awungitshele ngane yami yini engavimba ekutheni ufike ezingeni lika Liyani okanye ulendlula. Hayi. Ukuthi yazi angicabanga izinga lika Liyani likhulu kakhulu. Manje ufuna ukungitshela ukuthi angeke ukwazi ukulifica izinga lika Liyani okanye ulendlule. Ibambe lapho kana. Ufuna uhambe ekhaya. Usicabanga, usithole. Sizwana. Khona insizwa saphuthuma kuyo ngapha. Udinga ukuthi imali silumane indlebe naye. Ube kahle ngane yami. Awunduna. Como David déjà. Oh, le monde. James. James! Imhlola phela le. James. Uyasangana wena mfana. Yini inkinga uphambene? Andini. Ulale la sengqobe inkomo lezi ahamba wena ukhamisile la ulele. Yini? Musingibukile ihamba. Ngibona amaphusheni. Bathi thina ubaba kube lenkomo ilahlekile. Into yazi nje ukulala nasekhaya njalo masilelo wena uyavuka udle buka namanje uhlele nesigubhu samanzi yini inkinga yakho? Bengidlile. Akungona uhamba endlini ngizosala ngibhekele inkomo. Kanti yini andile bathekanga usebenza kakhulu. Awuyeke ngikhulumela umbhedo namfana hamba ngizosala ngibhekele inkomo.
lo doti lo. Hayi, inqotshane indawo enhle impela. Damn, Duna. Sawubona Nsizwa. Nduna. Usuze wabuya wakhumbula ekhaya. Sengibuyile Nduna. Hayi, nami ngiyabona Nsizwa. Awusho ke. Awukhohlanga ngemvelaphi yakho kanye ngosiko lakini. Hey. Ayilutho Nduna. Sesingakakhohlanga Nduna. Yena kwaNdonga zaduma kwakhona nike nudlalo umgangela nje. Hey, umgangela into engekho nje ngale Nduna. Ngifuna nje ukuqamba ma. Hayi. Cha, siyajabula Nsizwa ukukubona usubuyile. Sengibuyile Nduna. Benginesicelo la Nsizwa ukuthi ngicela ungitholele uLiyana. Umtshele ukuthi ngifuna ukukhuluma naye. Ngakwazi ukungenzela lokho. Nduna. Oba phela bengithuliyana uhlale lokishini. Ngabe kuzoba nomsebenzi Nduna? Hayi, khuleka ngalokho Nsizwa. Kuzovela sekufela. Wena yenza lokho engikushoyo. Hayi, akube njengamazinyo enkehle Nsizwa. Ayiphikisi Nduna. Hey. Umuntu osowaphendula odema bafana. Hayi. Kulele kunye kube kubili abe kuyavusana. Inhliziyo yami daliwela kuwe, isebenzisa uthando, ishaye namandla. Inhliziyo yami daliwela kuwe, isebenzisa uthando, ishaye namandla. Isikia senhliziyo yami wena. Muzi. Bani, wena lo. Angazi ukuthi ngizenjani manje. Vale. Indlela into uqoke ngayo manje. Ngidumisa igazi manje. Hawu. Wahlala odabeni ukuthi wenze njani ukuze umbise ngokusheshsha kangaka. Bengifuna ukubona ngaphambi kokuthi Kodwa manje. Akuvumele ukuthi sibonane endaweni nje. ngiyakwazi lokho. Ingakho-ke ngifuna ukuthi ungicele. Ngikucele. Ya, ungicele. Hayi mbali yabona soqhubha lento yakhe engayifuni manje. Ngikucele kanjani yazi ukuthi ngimatasa kule insuku kumele ngizilolonge ukuze nenze izinto zami zibe indlela zibe ziqonde kanje. Ngempini ngekudala mbali. Kungenaphi konke lokho Musa? Kuyangena mbali kuyangena ungenaphi? Kuyangena phela mina umholi weqembu lokugida mbali. Ngiyahlaba ngigide mbali lapha ya. Angazi mawusona ngenaphi lokho. Musa ukungicela Belo uqome ntombi. Yaze mngani ngikhathele. Kodwa phela ngulungile umqimbo ozobe ukhona. Awunami mngani sengiwulungele. Kodwa mngani wena bacabanga ubani ozoba umholi wethu. Ngiyabuya mngani sayochama. Hawu.
Angeke kuze kuhlabe umuntu. Yazi Mbali, angazi noma lento oyishoyo iyanambitheka, iyanambitheka lento oyishoyo. Awuyinambitha nje kahle. Oyinambitha uthi iyanambitheka. Yebo. Awungicabangeli kahle kahle wena Mbali. Mbali awungicabangeli wena njengomuntu wakho awungicabangeli. Ngisikhathi sami ngenza into ngendlela yami ngizokufika kuwe ukuthi ngocela ebantwini bakho. Angithi ufuna lokho ngizokucela ke Mbali. Uzongicela nini muzi? Wembali. Ngokugcina ngikhuluma lokho. Ngisikhathi sami nginike isikhathi esiningi manje into esigaxa sesikhathi nginesikhathi sami ngenza izinto ngohlelo. Ngangijaha Mbali. Siphi isikhathi muzi? Siphi isikhathi? Ngikunikile isikhathi muzi. Unyaka wonke nje besikhathi esalile. Unyaka wonke. Usungibalela insuku manje Mbali unike unyaka wonke. Wembali. Uzobuye ngobona. Muzi sakho. Muzi. Bayibiza ngani? Ngokukhwenqa. Ngiyaxolisa. Yey ngeke lo uxolisa la kimi uzoxolisa le kunduni. Ngiyaqala ngizokuthuzela inkuni khayini. Kwenzakalani ngado? La ngiyaqala. Hayibo. Si. Kasente. Si. Sasa kitima. Yini? Kwenzakaleni? Ngibona umuntu mfana phezulu abale. Hayibo. Shona malanga shona mina ngikhumbula Engabe uyibheke intokazi. Hayi bengithi ngiyobukela intombi eyigidayo. Hawu. Engabe mina ngiyabopha noma le ngikufunayo kuyiqiniso. Tshela mina wena yini lento oyibonayo mina ngingayiboni. Mina ngiyibonela intombi enhle kuhle kwelanga. Ungabe sasimosha isikhathi vele uhlale odabeni. Engabe ubani igama lentokazi ezimele ngomnono bayo. Kungani wena ufuna ukwazi elami igama mina elakho igama ngingalazi kusukela eqaleni. Igama lami ngikuwaphelele umholi weqembu labagidayo. Kwakuhle aphelele ukusho ukuthi uphelele. Mina igama lami ngiayanda nami ngizothini. Uzokubisa mfethu. Kanjani? Singiyeka. Yeka mfuthu. Umuntu lo uhamba kancane manje. Lalihle igama lifanela ubuhle bakho ntokazi. Usho ukuthi azikho ezinye intombi ezinhle khona la ndaweni noma uyangedelela. Phela mina ngiyaqala ukubona ingelosi ngawami amehlo.
Ngixolise kodwa ubuze ngani lapha? Mina bengithunywe inhliziyo ikhala ngobuhle bakho. Cha phela mina ngisilona idido. Cela ukuhamba ngiyobukela izintombi. Cha. Ntokazi mina bekulindele nje impendulo. Cha amagama akho ndoda awanaso isisindo. Engithatha ngempela ke mina. Join the choir revolution. Sing your heart out with friends. Join Anson to part of the choir family. Cula kamnandi uculayo. Manje vele into yomculo yiyo iphilelayo ngibona nangaphandle kunephepha lokuthi ikhwaya into oyenzayo vele ngiyayicula ikhwaya kodwa amahloni kanjani manje unephimbili ihle kanje yazi into mina engisifundise yona nabazana bangifundise yona ukuthi uma into uyithanda kumele uyilandele futhi ugcile kakhulu kuyona because wow bayenza usebenzi wakho sisi ande futhi ngajabulela ukuthi mina nawe ngiyaxolisa lento kanti ngenzeka eish bengaqondile ayikho you understand u-understanda ini ningabafana niyathanda ukuthatha i-advantage kumantombazane Phuthuma ngakuya. Ngiphuthuma ngapha esigqikini. Esigqikini yini ephuthuma esigqikini? Umele usubuyile. Uthi yadlala. Ngisaphuthumisa lo mlayezo le athi likhaya. Ubuyaphi? Angikhuluma nawe. Ngiphendule. Just because wena ayikho indawo la ngaya khona, akusho usolo ngibuza ukuthi ngibuyaphi. Ayanda, ngimdala, khuluma nami ngenhlonipho. Ukuthi umdala nginami akusho ukuthi dinga ngikuhloniphe nje. Respect is and not given. Yimi,
Ayanda ngiyazi ukuthi uyangizonda. At least talk to me. Angiyokwazi ukubhekana lento wedwa. Ngedwa. Is that what you want to say? Lalela yesis omdala. Ngingedwa. All you care about is your stupid music. And angidinge solo ngikhunjuza njalo. Ngiyazi wafu. Ubuyini. Umele usubuyile esikhathini sasemotsha. Umele usufunani la? Nimyekeleni madoda, nimyekeleni. Uvumele bani ukuthi angene la esikhathini senu? Asambe khona. Asambe. Shoneni khona madoda. Into yozosiwa mina.